Igama kuBhaka isibongo wakanzaba namhlanje ngizokhuluma ngomculo wegospel uBabo Ngcobo. Angikhulumeki into engingayazi mina ngizokhuluma ngomculo wegospel uBabo Ngcobo. Mase ngikhuluma ngegelekeqe ezu2 uThibus uThabo Bester no Dr Nandipha. Ngizokhuluma ngabo ke namhlanje. Isikhathi sokudlala ke anginaso ngempela. Ngizokhuluma ngomculo wegospel uBabo Ngcobo. Ya, ngizokhuluma ngomculo wegospel uBabo Ngcobo. Mase ngikhuluma kade abantu beyidingida le ndaba le kaThabo Thomas Bester. Kade beyidingida beyibeka ngendlela bengisababuka nje. Ngathi hayi siyeza ke sami isikhathi sesosha uvala ke thina sibheka kabili. Sibheka ngokwasemhlabeni, sibheke ngokwaka spiritual. Sibheka kabili ke thina. Asibona labantu ababuka into ngeswe lilodwa. Sibuka ngamaso amabili. Uthi ngiyohlala phansi ngidikide kahle le ndaba. Sebekhulumile bonke. Ngegelekeqe ifoka. Ngizothinta nomculo wegospel uBabo Ngcobo. Angishoni ke le futhi ke angisatshiswa futhi angisabseki. Yes, kade khona ngomhla ka1 April. Yes, waperforma. Yes, ngalibona isolezwe labhala. Yes, ngawubona futhi ulive wakhe. Naye beka sekuzobeka mina ke manje. Phela hlala nathi sithi hayi asikwazi ukuthi isolezwe liyayidalela. Uyayidalela mase ngiyathula engathi ngiyinkunzi esidididi. Ake ngizokwenza ulive la ngingakazeke ngikwenzele khona la ngemuva. Ya. Ngizosha ulive ke la ngemuva wami. Ngizoshayela la. Thola iview yamahlathi lapha phesheya. Awuthi ngiphendule icamera. Bahlale bengizwa ngendaba kuthiwa khona umuntu ekuthiwa uKing Bhaka. Yimi loyo. Wena onyanyayo. Fokofo. Ngeke baba ukhunywe ngegelekeqe ngishiya inyoni zikhulube ngegelekeqe. King Bhaka bese yathula. Awu kathi ngishiya impatha ngishaba abesifazane bakhuluma ngazo ubona kahle kuma podcast nakuma YouTube channels wonke umuntu Thabo Nandipha Dr Nandipha King Bhaka thule ngobani ngangaka khohlwa baba wena onyanyayo fokofo. Sikhumbuleke thina madoda uyabona ke leka Thabo futhi mina ngeke ngilonge ngithi Thabo ngiyona inyoni. Uyabona leka Thomas Bester. Iyona impela ekufuna ikhulunywe yithi. Iyona impela ke thina ke sisezingeni lokukhuluma izinto ezikule level yo Bester ke thina ke. Iyona impela. Uyabona futhi ake ngiqale ngale kaBabo ngigcine ngale ka Thomas no Dr Nandipha. Gcine ngayo leyo. Ufuna ukuyishaya kahle leyo. Benginika ijuice ngiphuza bafana lethani ijuice ngoba noma ningalethi ijuice noma ningalethani ethani konke ningakuletha. Shaya impela anginankinga. Nenza kahle bafana nithi ukudimisa ngoba sokhuluma into eziserious. Kodwa ake ningadimisike kakhulu ake nithi kancane ilighting lapho. Yona impela ke le oyibona ke into bengabe sithi sikhuluma bese bevele bedimisa haya kuyona load shedding ngikhululeka nje. Khona ama technicians wami la setha something. Setha something nje. Yona impela ke le hayi yona load shedding. Phela abantu beke kwathi nya kuvele kuthi wawe sekuyiyona hayi. Wasebenza nje uMalema wathi ukutoyitoya yathi ukwehla. Wasebenza le yanto le yakaMalema. Yasebenza lathi kaMalema. Ngiqedeke bafana kodwa ngeke ngiphazamiseke lento eniyenza lapha. Lungisani ngeke ngiphazamise mina siya understandana nabantu nisebenza into lenisebenzayo. Mangabe ninehlisa futhi ngizoqhubeka mina anginankinga. Kodwa ningangilokhu sithi isikhathi siniqede bafana.
Uyabona ke ubaba Ngcobo funa wonke kamakholwa ngilaleleke mina ngeke ngilongo ngishona lena le bonile bandla ezama na ukuchaza ukuthi bandla ukholwa kangakanani cha we babo ukholo lakho nje baba kufanele uzuchaza uzukhale ukholo lakho vele mawukholwa awukholela umuntu mawukholwa nje awukholela umuntu uwe noNkulunkulu wakho nengilosi yakho ngoba uNkulunkulu kuba nengilosi asebenza ngayo phezulu koGcobo lomuntu owish muntu ukuchaza kabanzi ngokholo lwakho ngikucacise nje lapho babo owish muntu ukuchaza kabanzi ngiyazi mina ukuthi ukholo lwakho lihamba ligcinephi fana nami angowish umuntu ukuchaza ingqinamba engadlula kuzona ukuze ngibe ku level 7 ukuze kuthiwe King Bhaka ukuze ngikwazi ukukhuluma nanobe ingane angowish umuntu ngingachaza phela mangiyipha phela ngalelo la ngithi hayi ukuthi ake ngichaze sengingayichaza kodwa kusiza ukuchazela umuntu omunye engeke akuqonde ngeke owish umuntu angiyibeke kanjena ke le uyabona ke masikhuluma iqiniso amakholwa angempela futhi sithini ama Christians noma ama Christian hayi abantu bathi ngayiphuza imonster ebusuku manje ungilethela imonster salo suyiletha la kodwa phela bathi angayiphuza imonster ebusuku into ongayiletha wena lethi ice droppers bra bring ice droppers hayi monster ngaphuza imonster ngalezi ikhathi bangikhuza nje manje angifuni ukuphuza into umuntu umincile lethi ice droppers ngiyise yona yabo ngithi angicacise lento ukuthi in fact amakholwa anenhlanhla ukuba nomuntu ofana njengobabo anenhlanhla kodwa ingqinamba lemhlabeni mangabe inhlanhla usanayo awuyiboni noba uba nomhobholo ngenhlanhla ugcine ngafikwanga la kumele kufikwe khona mhlamba ke ngiyicacise le ndaba le inhloso yokushumayela ivangeli nenhloso yokukholwa ngokomthetho ivangeli awulishumayeli kubantu vele aba within the organization or within the institution or within the congregation awulishumayeli ivangeli within awulishumayeli within labo bantu labo usuke ufundisa abantu abangaphakathi uyabafundisa abangaphakathi kodwa before abantu bafundise uqale ubalande mawusubalandile ubaletha ngaphakathi masebe ngaphakathi uyabafundisa uma ngabe usabalanda abantu uhamba njenganabo ukhuluma njenganabo udansa njenganabo umehluko wena hayi ngoba usuke wenza ngempela usuke wenza khona nizo understandana understandana masuyabadonsa ubadonsela esontweni noma ubadonsela kuleyo organization or ubadonsela kuleyo institution kodwa abantu uqale uphile njenganabo ukhulume njenganabo udanse njenganabo sometimes uzuphuze njenganabo ingakho masikhumbula kahle uJesu Christ mayefika emhlabeni ngichazela ubabula ngoba ngifuna empilweni mina ube ngcindezi ngokuthi ushoda ngeinformation ingakho uJesu mayefika emhlabeni wayengafuni abantu abangcwele kepha wayefuna labantu abangenakho
ukuqonda ukuze abadonsa abenza abafundi bakhe bese badonsile bese yabafundisa. Uma ngabe usabadonsa ingakho bengabe sabadonsa wayekade ehlisa imifula nemifudlana abanye abafice bedoba afike ngathi bedoba ahlale nabo ungazufunga ukuthi impintshi azabahleka ukuthi ababambe ubusuku nemini ababambe bese ngokuthi unamandla kube ngathi nawe useyadoba athi hayi thatha inet uyifake lapha, thatha inet uyifake lapha nangampela bese beyamlalela. Unobani unohodoba abasonti labantwana abo uJesu Kristu and akekho umuntu ozofike athi wena Jesu umntwana kaNkulunkulu ubuyofunani kohodoba olwandle sikubonile udoba nabayikho leyonto kodwa uzobakhombisa amandla. Ingakho afike athi fakani inethi lapha mase beyifakile inethi athi donsani mase bedonsa ziyaphuma inhlanzi azifani zibshelelezi ezinye zi-rough ezinye zi-raw zinoma yini ongayicabanga bese bona becabanga ukuthi bafuna lezi ezilula ama-easy target ezibshelelezi athi cha ziphiniseleni lezo phalani lezi ezi-raw phalani lezi ezi-rough ukuze nikwazi ukudla zona ungayijabuleli into ofika smooth. Aphinde futhi aye jointini afice bephuza ukuze akwazi ukukhuluma ejointini. Amakholwa namhlanje bengabona umzalwane noma umculi esejointini kungaba indaba okusho ukuthi awanamhlanje amakholwa abasayenzi lenqubo eyenziwa uJesu. Abanamhlanje ngaba indaba kanti labantu abasejointini kufuna ufike ubabonisa amandla nawo. Ingakho uJesu waze wadecide ukuphendula amanzi aba yiwayini base beyamvuma base beyamlandela bamlandela bayapi na useyakoba bafundisa awufuni labantu vele abangcwele. Ingakho mina ubabo mangizomfica ubabo eperforma koyadini ngiyajabula ngoba bengabe seyadini eyoperform uyofuna labantu azothi mayisehlabelela ingoma zakhe zokudumisa ingoma zakhe zaka spirit ngampela ubezwe abantu ingena lento egazi ngoba umoya uyafaka umoya kumuntu baba umoya uyafaka mawungayazi lento fokofa useyingane ekholweni. Ingangathi mina ngingakhuluma noma ingane ngenkathi eseyadini kunezingane zabantu lapha ezimhlonipha uNkulunkulu ezinye zixakwa uphuzo oludakayo zilithatha ngamandla kodwa the moment ezofaka lo moya uyizwa ingane izikhale baze bayidansela ingoma yegospel kube mnandi bawuphakathi mayiseyedwa umuntu uyasho athi awu siyabonga ukufika kukaBabo useyavuka ekseni usekhumbula ukuya enkonzweni ngoba izolo bekukhona uBabo ezoperform eyadini kodwa ngenxa yamakhola namhlanje mangase ngabonakala uBabo eseyadini sengathiwa bekade yonzani ubeyonzani why uperform kubahledeni kanti nifuna bapha abantu ngoba kufuneka labantu abangalungile khona bezoshintshwa bese beyalunga bakufanele ukuthi baba amaKristu bashintshwe. Awukwazi ukushintsha vele awukwazi ukushintsha vele into ekhona hamba umlandi. Ingakho uBabo ezophinda futhi ahambe umfice eperforma kumuntu mhlambe owumthandazi kodwa ongeyena umKristu. Ingakho uzomfica eperforma futhi kaShembe ngoba yindaba uthunyiwe and noma yinini mina ngiyalalela mina noma yinini maye perform udumisa uNkulunkulu akageji lapho bevula umlomo nje uthi uNkulunkulu bevula umlomo. Ingakho mina ezewangibonga wathi ngiyambonga uKing Bhaka ngoba sengimlandelile ngambona ukuthi into nento ayikhulumayo emlomeni wakhe kuphuma ubuNkulunkulu. Waze wafakaza futhi wathi siyazi ukuthi lemhlabeni baningi abathi inkosi inkosi kodwa bambalwa abayowubona umbuso wezulu kodwa ngendlela umfokanzama ayibambe ngayo indaba kaNkulunkulu ngiyakubonga mina umfokanzama usenza nathi siyiqhenye ngawo hayi ukuthi wafika wazoguqa usenza nathi siyiqhenye ngenkathi esho njalo la kwi-event kaMakhanakhande besinayo kwahlangena abantu abakholwayo engakaze balibona isonto abacula omaskandi abacula ikwaito kwagcwele lonke uhlobo lomuntu oglama kodwa bonke bathi babephuma babebethi oh Jesus Jesus okusho ukuthi ukukhuluma ukufika kaBabo kunemphefumulo eguqukileyo ngokufika kwakhe. Kumele ngabe abafundisi namaKristu bayaziqhenya ngomuntu ofana noBabo okwazi ukufitha yonke indawo.
ngabe bayaziqhenya ngoba uyena ongahambela imicimbi stadium lapha ya afika perform mhlawumbe umcimbi amaskandi qeda tshela abantu athi hayike asimhlonipheni uNkulunkulu ngoba le hamba khona ushumayela ivangeli wenza exactly njengo Jesu Kristu. Ngiyacela bandla ukuthi amakholwa angalokuthi ayididanise lento bacabanga ukuthi mawumculo wegospel ifuna uyoperformela amakholwa. Ukuperformela amakholwa akusizi ukumosha isikhathi ngabantu vele sebenokuqonda. Kumele umsebenzi wakhe alanda abantu abangakaqondi abalethe ngaphakathi amakholwa wona bese ukhulisa labantu abalethwa abaculi. Kodwa ngelinye ilanga mangathi uBabo kade ngimuzwa mina ecula ngamuzwe engasadumisa uNkulunkulu esedumisa inyanga nogobela wayo. Hayi ngiyosho ukuthi hayifana usuyaphelelwa ke mawusudumisa ugobela wasemhlabeni ngoba lento yasemhlabeni ibuye ife la ibuye ibhede gonti yasemhlabeni ibuye imashi emathambo yabo ibuye uNkulunkulu uvala bese kubani idalwa zakho ngenhlanhla ngokwenkolo idalwa ziyahloniphiswa azibizwa ngezidalwa ezidlozi ngokwenkolo indawo nendawo kune terminology yayo nesingisi saka biology nesingisi saka physics nesingisi saka history nesingisi saka politiki ne language yodokotela bangakhuluma into eyodwa kodwa ngezilimi ezingafani nangapha futhi ka spiritual kunjalo uma ngabe ukuthi wena uyilanda ngokosiko ngokobuntu kubizwa ngedlozi noma ngezidalwa kodwa mawuyilanda ngelanguage yokukholwa language kuthiwa izingelosi kusebenza igama lengelosi elokuzane ngelanguage kodwa mawungayiqondi leyonto uyofica iduphu ungaziphikisana athi omunye hayi ukhonza idlozi athi omunye angilikhonza idlozi as long as mawusathi ilosi idlozi lelo kutwistwe nje language yaswitha ukukholwa mangabe uthi idlozi izidalwa abadala ilanguage yaswitha ubuntu nezidalwa ngeke babuka abanye baze baphikisana baphikisana ngithi awubheke baze baphikisana ngento engekho inga ngithi mina ngishaba sindisiwe bayayikholwa izidalwa ngoba mawusindisiwe 1 ubiza isibongo sakini mawumkhizi awusishintshi ngoba ususindisiwe uyaqhubeka ube umkhizi 2 abantu bakini ozalwa nabo mangabe ususindisiwe akushintshi kuthiwa kusabona abakini bayaqhubeka kube abantu bakini nakuba wena sewundisindisiwe 3 uyaqhubeka ubahloniphe abantu esebelele umehluko kutwistwa ilanguage ngabe kusashiya ukuthi idlozi mase kuthiwa zingilosi ikuphi pho ukuphikisana ikuphi shiya imind game ezodlalwa umfundisi vele umfundisi uzokudlala ngemind game afuneni athi hayi idalwa zakho kodwa ingilosi usasho zona umehluko akasafuni ukuthi wenzeni manje phatha kuthiwe wenza into emsamo phatha kuthiwa uya enyangeni uzama ukwenzani manje uzama ukukulawula ke manje ukuthi njengoba wena sewudecide ukuthatha isinqumo sokuthi ukholwa la uma ngabe udecide ukujoyina noma yiliphi isonto let me tell you something ma udecide ukujoyina isonto lapho usukujoyina isonto not because of you because of izidalwa zakho usukusebenzela wena ithikithi lakho lomphefumulo mzwana ushona uNkulunkulu akwazi ukuthi nangu owami usukusebenzela abantu bakini abathema bedlule emhlabeni bengakakwazi ukuphenduka ngokholo lwakho uzokwazi ukubalekelela ingqinamba abashone bebhekene nazo ungakwazi ukubakhulula wena abantu bakini inhloso yenkolo yileyo ithikithi lakho lomphefumulo kanye nabakini abangasekho ukholwa is all about that ukholwa makukuthi maybe you don't know kodwa that is why mina kuthiwa ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana and ngiyaqala ukukhuluma ngento yenkolo ngijule kangaka kodwa ngithe nje ake ngidlule ngoba ngibona ukuthi umuntu ofana noBabo isonto noma inkolo noma ama Christians anenhlanhla yokuba kumuntu okwazi ukuhamba eshaya ivangeli ephakamisa iflag kaNkuluNkulu noma ikuphi angene ngisho phakathi enyangeni angene phakathi emashibhini njengo Jesu Kristu athi bengena athi bethi uke wakuphinda futhi lokho bajabula abantu abanye bajabule baze bachitha utshwala babo bejabulela uBabo mina ngathi nje ngiyayibonga nje ingilosi noNkulunkulu wakhethwa uBabo unamandla and basazowabona ke abantu
lamandla lawa kaBabo ukuthi makhulu kangakanani basazowabona yabo basazowabona yabo nje imicimbi leyo maskandi ake nje bamnike ithuba khona into engifuna bayibone njengoba sengikhulume kanje ngoba nje ngikhuluma kanje ngisho emazulwini kuyanyakaza ngisho idalwa ziyanyakaza ngisho abafundisi bayayiqonda lento engishoyo kodwa ababizelwe ngempela ekukholweni bayayiqonda lento engishoyo ngeke sikufihle ukuthi vele bakhona abafundisi abahamba inyanga ngeke sikufihle lokho kodwa asizile namhlanje ukuzokhuluma ngaliyonto ngeke sikufihle lona so mina ke ngiblafe ukuthi lapho ngizomarket cha angifuni ukuqamba amanga angifuni nje sengizokhuluma ke ngegelekeqe ezuthu uThabo noNandipha lingaze ningishayeka akuyona ilokhuzana imonster lengiyiphuzayo nathi angaboyiphuza ebusuku ngayiphuza futhi njalo ngabona ukuthi niyahlukumezeka mangiphethe imonster nansi savaliwe ngiyithintanga nansi ngiyithintanga kodwa kusasa ngizoyisetha phela ngeke ngizwe ngenyoni kodwa cha abahlonishwa abathi hayi ebusuku cha ngiyahlonipha not ebusuku ngizwile uyabona ke masikhuluma ke ngoNandipha noBester lensizwa leya kaBester ngicela iqonde lokho kusukela incane leyandoda leya kusukela incane ingenwe umoya wokuthatha into engeyona yakhe ayenze ibe eyakhe ngengqondo kusukela incane baningi abantu abathatha izinto engezona ezabo bazenze izabo ngisho eParliament iphelile imali yentela beyithatha kodwa ngengqondo babuye bacebane bodwa so njengoba ke ebuqala ke lobugebengu bakhe lo aboshwe aphinde futhi aphume bephuma aqhubeke lebegcine khona abudlala ubutsotsi bakhe aphinde futhi aboshwe aphinde futhi aphume aboshwe aphinde futhi aphume iqale phi inkinga iqale mayiseshintsha igiya ke manje lani lokwenza lobutsotsi bakhe maye lishintsha igiya waqala manje wangena einkundleni zokuxhumana aphothe engathi impela nje khona i-modeling noma i-event noma i-opportunity enzima azanayo bathatheka besifazane bese beza kuyena bese befike kuyena alale nabo bese lale nabo once waqala walala nomuntu engiyakutshela mfowethu waqala walala nomuntu ningavumelene umuntu akayedwa lokho you need to understand umuntu unabantu bakubo abaphilayo aphinde umuntu abe nabantu bakubo abangasekho yabona mawuhlamphele lonto ungathi mfethu uma udila nomuntu ucathi udila nomuntu yena yedwa umuntu unabantu bakubo abaphilayo aphinde abe nabantu bakubo abangasekho so yena alale nowesifazane kungavunyelwene alale ngenkani ibizwa ngerape ke leyonto uma ngabe seyenzile leyonto ngokuthi kunaleyo argument uyabona phela naye ukuthi hayike kuyaxatshwana and lo muntu uzohamba ayovula icala ukhumbuleke baba mawungabe ufika ubosha uphume uphinde futhi uzoboshela icala le rape leyonto it becomes more serious ngenkathi lo muntu lo esethi uyovula icala ke manje lokuthi usulalela ngenkani sekuyaxatshwana mase kuxatshwana uyabotha hayi lo muntu akajiki usenze njani usedonsa umbese uyamgwaza ngenkathi emgwaza liyaqala igazi lalomuntu lenzani liwele ezandleni zakhe uyabona ke baba igazi lomuntu uma liwele ezandleni zakho baba kuba nezingqinamba usenegazi lomuntu useyafika ke manje useyaboshwa bengabe boshwa uyathatha uyahamba uyakovalelwa ejele ngokuthi unegazi lomuntu elisejele I wish ukuthi lento bengizoyikhuluma ngalendlela engifuna ngako shosho wonke umuntu angiunderstand ngokuthi unegazi lomuntu elisejele esejele umuntu oshonile leli gazi lomuntu liyaqala manje lenzani manje liyaphila umuntu uyakunamathela umuntu liyaqala igazi lomuntu liyamnamathela
Yamnamathela ke manje. And imali emnamathela lenzani liyalwa. And imalilwa lilwa ngezinga lalo eliphezulu liba nezingqinamba. Uyaqala lo muntu wenze njani manje uyalwa. Ulokodwa ukuphi kodwa usejele. Ngokuthi uhlakaniphe kakhulu uyakwazi ukuba ne-access kwi-computer na kwi-technology and stuff. Aqhubeke enze izinto zakhe. Kodwa uzenza izinto zakhe khona umoya olwayo. Ekwenzeni kwakhe lezo zinto lezo uyiqhumanela nalo dokotela ke lo bandla Shem isaram bandla Shem Dr. Nandipha Shem. Uyiqhumanela nalo dokotela. Onjani udokotela othanda impilo ephezulu? Othanda impilo ephezulu. Bayaziqhumanela, kuyakhulunywa, kuyenziwa indlela, kuyabonwana, uyasuka uyahamba ufika ejele. Mengabe efika ejele, bayakhuluma, uyaveza ukuhlakanipha kwakhe ukuthi mngakanani lo. Nalo uyayithanda impilo ephezulu. Uyabodwa ke impilo la izoba buthebelela impilo lana. Vele sekunesikhathi impela beqhumene. Uyabodwa ke lana impilo izoba buthebelela ke impilo. Ngilana ngokwaka spiritual. Manje uyabona ke mfowethu asikhulumeni kahle lento. Ngithe unomoya olwayo vele. Ngoba umuntu mayeshone nilwa uyaqhubeka alwe. Noma wena usucabanga ukuthi udlulile uyaqhubeka umuntu alwe unless mawumthwebulile uzokwazi ukumlawula. Manje lo kuyikhalashana akwazi lutho ngokudila nomuntu oshonile kona kubulalile seqedile ngokwazi sekushaya umqondo la kanti lo muntu usakhona. Ngenkathi beqhumana nalo besifazane sekwenzakalani bayayiplana ke into yabo. Bayawakhuluma amadili bayawenza futhi ayenzeka. Yenzeka. Bese ungqondongqondo eqhamuka nomqondo ukuthi hayi uma ngase senze kanje ngingakwazi mina ukuphuma la ngoba vele imali ikhona masingenza kanje ngokuthi lo wesifazana usebonile ukuthi ezinye izinto ziyakwazi ukwenzeka into beyithi izokwenzeka ngokomqondo wakhe uyakwazi ukwenzeka wabona lokuthi hayibo makwazi ukwenziwa imali engaka shuthi ngempela ku possible nangempela baqala ke manje ngomqondo kalo wagaxela kudokotela wahamba wayithatha lezi idumbu lezi isuke zingaklemiwe wasithatha lezi idumbu waqala wenzani wabhalisa umshwalense wenzani umshwalense wakhahlela. And beyithatha beyiklema uvele angithi khona abantu ufuna ba understand ukuthi zikhona verse lezi idumbu esuke zingaklemiwe abanikazi baso uyabo ngokuthi ungqondongqondo uyayazi into enjalo udokotela vele umkhakha wabo loyo uyahlangana lento ahamba kleme lo bandla Shem ayithatha and beyithatha uyibiza ngabantu bakubo athi baba wami athi umfowethu ikhahlela imali amamiliyoni impela hayi khahlela imali mayikhahlela imali bayifaka la isikhwameni sani sokulwela ukuthi ifuneka kwenzekeni manje aphume ejeleni ngoba ephuma bahlakanipha kakhulu madoda ayi uhlakaniphile la muntu yabona umuntu ukuhlakanipha kwakhe ukusebenzisa positive hayi bezoba inkinga la muntu thanda ukuhlanganisa positive. Alright njengoba ke manje imali kisikhona uyabona ke bafethu inkinga ke imali la eMzansi. Uyabona manje mase beyiplanile ukuthi hayi ke kulungileke njengoba ngila kwisele ngizophuma kanjani khumbula ukuthi ngithe mina khona umoya olwayo ola ahamba nawo kwenzakalani manje bayayenza iplan kodwa ngokuthi unesidumbu esashona and basebenza ngedumbu shothi kumele kufa umuntu isigaba sabo nje umuntu vele nje umuntu akanasithunzi umuntu uyafa siyathatha isidumbu siyenziwa kumele kufa umuntu ukuze kukhaveke yena shothi uzophuma ngamandla omuntu nangempela wahlangana umqondo bamthola umuntu ngicela ukungena kuma details ngoba udaba lolu oluhamba ngenye indlela but ngikunikeza nje brief ukuthi spiritual lento yenzeka kanjani. Bamthola umuntu mabemthola umuntu bayenza iplan yabo laba abagadiwe uyabona ke mfethu ojele abalapha ya yini la jele imanga unge la jele bandla mina bandla I'm feeling sorry for ojele afuna uqamba amanga angifuni ukuqamba amanga I'm feeling sorry bafethu angifuni futhi ukuba judge ojele mina angifuni ukuqamba amanga ingakho ngingababali la njengegelekeqe
angifuni ukubajaja. Uyabona mfethu umuntu ezofika ne-million elilodwa akutshele athi mfethu wena sifuna into eziningi, sifuna nje ngoba ukhiya kuwena uzongivulela nje wena, naloyo lapha uzophinda vule okwenu nje ukuvula nokubabaza nokuqinisekisa ukuthi niya confirm ukuthi mina lo file bese yalithatha i-million. Bafethu asikhube iqiniso kulomhlaba esiphila kuona okunendlala engaka, kulomhlaba onendlala engaka la khona sibona ama-professionals ngampela abafunde ngemali ey'ngaka kodwa benikeza amakinati kuthiwa abahole. Kulomhlaba wosizi nanga umuntu uthi uzovula ngokhiya and bengabe ikhuluma lento yakhe ikhuluma iyenze sense ukuthi hayi kuzosha mase kushile bazosifica isidumbu, mina ngizobe ngihambile kuzothi wesami wena unawo le mali engizokunika yona eyisamba sayo kodwa enkulu yona. Nomunye bafethu nansi inombolo ngapha, nomunye nansi inombolo, hayi le nombolo imnandi. Nangampela bayayithatha abantu, bayayithatha abantu bafethu, bayayithatha abantu. And ima bayithatha abantu kodwa ukuthi uyathatha i-risk yakho leyo mfethu, ngoba umsebenzi wakho awuvumanga ukuthi uhamba uthatha nje nawe izinto ngokomsebenzi vele akuvumiwe. Kodwa mfethu uyabona kuthiwa isilingo sifikile, siyafika isilingo kanjalo uyathatha kumuntu. Mase ethathile umuntu ngokuthi lona uhamba nomoya olwayo, bayayenza lento iyalunga, lento iyalunga. Nangampela bayaphuma, nangampela kuyasha, nangampela kuyaconfirm ukuthi uyena and kuyathula futhi, kuyathula futhi. Inkinga la kusetshenziswe umhlabelo womuntu ukuthi akwazi ukuphuma. Inkinga mawusebenzisa umhlabelo womuntu kufuna uphinde futhi ngoba usukulawula umoya oyisilwane, kufuna uphinde futhi after 6 months uphinde futhi wenze umhlabelo uthi awufani. Ingakho uzokuthiwa khona omarigaju laba abasika abantu akubona basuke besika, kusuke kunomuntu ongemumva komarigaju othuma laba ukuthi abasike bese efuna i-confirmation ukuthi ngampela umuntu umbulalile, ophatha ulimi, ophatha indlebe, ophathana. Umarigaju bengavalele khoneni kahle angasho ukuthi uthunywe ubani. Kusuke sekuyingqinamba into beke wayiqala ulawulwa umoya isilwane iyashintsha ibe ingqinamba. Ingqinamba enomuntu phakathi after 6 months kumele uyivuselele ka spiritual nje injalo leyonto. Abayaza abathwele ngelevel yabo basuke sebehlanya bengasakwazi ukuvuselela. After 6 months kumele uyivuselele abantu abathwele. Nanguke yena uyenzile ikhaladi alazi belenzana waphela u6 months. Yaqala manje lento abayiqalile yalwa manje abavuseleli. Waqala manje lo muntu abantu ababulalile ahamba nabo baqala balwa, wathi ezambela babe sentini efake ngisho ikepisi, efake ngisho izibuko, efake ngayo yonke indlela kade habe ngabonakala. Kodwa ngoba sekuphele u6 months sekula ko 8 months yaqala lo muntu wathola amandla, lo muntu oloke ehambe naye elwa. Sebethola amandla kwavele waqhamuka umuntu thizeni wavele wabashutha. Wathi hawu nangu lo muntu okuthiwa wafa. Umuntu oyedwa zibuze lo muntu oyedwa ubekwe yini, umbone kanjani after inyanga ezingaka. Wathi hawu nangu lo muntu wavele wamshutha. Uthebe mshutha kanti ilo moya awubulala, ilo moya wentombazana ubulala yiwo manje uyaqhubeka usalwa. Baqhubeka ke babaleka, sebebalekile baphume eNingizimu Afrika. Sekumele ngabe bathi hayi manje sikhululekile ngokuthi uhamba nomoya olwayo. Uthe noma sebethi baqedile bavele babanjwa eTanzania, avele babanjwa. Njengoba sebebanjiwe baba kushube ngampela ke manje, and nje sekushubile baningi abazogaxela kulento ka Thabo Bester no Dr Nandipha. Kodwa uDr Nandipha ubengeyena lo muntu lo bafowethu, ubengeyena umbulali. Uprofessional nje yonke into. Umehluko overpower umoya kaThabo, wam overpower wawusufeza inhloso zawo. Umoya kaThabo wayifeza ngoDr Nandipha. Nawe kuyenzeka umuntu athandane nawe kanti ufuna ukudla imali yakho unenhloso zakhe. Yabo umoya kaThabo wafeza inhloso ngoba ufuna ukuphuma ejele, ngoba ufuna ukwenza imali ukuze ibe ningani imali ukuze bakwazi ukuvula ikhampani, akwazi ukwenza yonke into. Wagcina even umsebenzi wakhe awenzayo njoba uDr wokuzicwala.
bayazi ama celebrity asegoli udokotela ukuzicwala yabo wagcina lo umsebenzi ubone ngathi umnika imali encane ogijimayo yilo womshikashika so yabona ke bengabeke isimo sesinje baba isuke seyijampile mayisije isimo isuke seyijampile baba ngoba wonke manje umuntu uyaveva ukuthi hawu nasi kuzimalanga isigebengu mana nguhlebele ziningi igebengu ezingakaveli baningi oThabo Bester abangakaveli inhlanhla yabo ukuthi awukho umoya olwayo osaba expose baningi oThabo Bester khona nje uThabo Bester nje owabulala uSenzomeyiwa khona uThabo Bester owabulala uSenzomeyiwa kuthulakele nje kutheni thulakele nje kutheni kodwa ngelinye ilanga baba yonyiwa kothuka abantu khona uThabo Bester nje obulale uAKA Thabo Bester obulala uAKA sazosididhisekela kuyibosho labantu abaronge baphinde baphume kuphinde kuboshwa abaronge kuphinde kuphume sazobe sidididi nje hayi kodwa ngoba eqedile uyabona makuthiwa yinde ingalo yomthetho ngicela nikholwe le nto makuthiwa yinde ingalo yomthetho ngicela nikholwe le nto baba awuphumuli baba ungakangeni emhlabathini kuthi ufile mangabe ubalekela ingalo yomthetho ingakho ku right ukuthi nje from the beginning you must always do the right thing ukuze ungagcini uhamba uthuka izanya uyacabanga nje mfethu umuntu efunda iminyaka emingaka umuntu esazakhela igama uDr Nandipha ekugcineni nje ngokwazi ukuoverpower isigelekeqe focus zamkhalela career yakhe iphelile uNandipha wagaxela waze wagaxelisa ngishaba abazali bakhe yabona iattack kahle attackekile uNandipha kahle uNandipha umuntu la obekumele nje ahlale phansi aphenduka ufakazi wenkantolo kahle ageqe wonke amagqula kungalokho kwenziwa investigations ebhedawula bekumele nje ahlale phansi aphenduka ufakazi wenkantolo nje ayixoxisele vele bazosibamba phela isitifiketi sakhe sobudokotela vele uyabo kodwa cabanga after ukufunda kangaka uzophazamiseka ekugcineni so sengisholo nawe la ukhona mfowethu ngoba baningi abangizwayo abathandana noThabo Bester ngicela lo Thabo Bester mfowethu othandana naye akube ukuthi ngelinye ilanga ngekakudonsele phansi thina siyazi thina sikhulele elokishini emlazi bekuye kuboshwa intombazane ephume ngewindi kubo ngokuthi nje ibanjwe emotweni njena yeginza ayazi lutho umntshontsha imoto kodwa nje ibidle uFrancity Frantiza eyibambile my brother fika amaphoyisa abophe kwasana siya manje bakaza manje hey yakutshela mfowethu lapho ukhona Thabo Bester wakho akayibhestele yedwa wena focusa kwi live yakho uyabo izinto ezenza ngeke ngithi mina ningathandani nabo Thabo Bester ngiyona phela impatha ngeke ngisho lonto kodwa imshikashika wakhe akangakufaki shikashika ngendlela yakho nawe eqondile beshikashikashikela yena akayishikashikekele ingabe khona ilinki akube ukuthi niyathandana amaphoyisa kabazona izilimi umuntu akaboshwa ngokuthi uthandana nesigebengu ayikho lonto awungathi ngisho inkabe azikubulali ngokuthi uthandana nesigebengu zifuna umuntu esuke efuna ukumfuna nje azithi sawushaya intombi yakhe ayikho lonto intombi yayigaxela kuqala kusakhona okhitsho ke la kwakuthi mangabe kusolakala ukuthi ucashe entombini hayi zayifika ke lezana baba zayifika zihamba ngama BM grey zayifike zinyise ziyaziwa ke le ko U emlazi ko Z nako mashu lapha ya zazithanda kakhulu lawo ma section ke lezo yabo so that is why ngithi mina noma yini ngiyohlale ngizichaza lezi zinto kodwa ayikho into abezoyenza uThabo Bester because mfethu igazi lomuntu ezandleni liyingozi kakhulu iadvice yami mfethu zama ngayo yonke indlela mfethu ukuthi li avoid igazi lomuntu ezandleni until you know ukuthi yini into oyenzayo tshelwa yimini uKing Bhaka igazi lomuntu alikho right ezandleni igazi lomuntu alikho right ezandleni ngoba yini indaba baba liyanamathela and linamathela awazi ukuthi uzolenzani alazi olenzani akufani
fani nathi mina ngaya kwisini mina kuthiwa umuntu ufele lapha ifike nginamathele lonto yakhe anginandaba maye nginamathelile ngizoyithatha ngihambe ngiyoyibeka le la ibekwa khona ngendlela abe ngoyibeka emathuneni ngendlela yami maye nginamathelile ngiyakwazi ukubotha konke nginamathelileke namhlanje bese ngiyahamba ngifike ngiyisuse leyota yabo ingakho nomuntu onomakhanda khanda ngiyakwazi ukuthi bekuthiwa konke emnamathelile ngiyakwazi ukumsusa lonto easy futhi kumakhanda khanda suse leyonto le easy hayi kanzima hayi kanzima kodwa ngokuhlakanipha liyamfana nangokuthi athi bekhuluma into ekuthiwa i-sweet talk unayo ukuthi abo best aba unayo wena nje bengasafike nje akhulume nawe kahle akuconvince akwenze uzibone uno2 million manje ungavuma yonke into ayishoyo ungayivuma ngomqondongqondo nje baba zibaliwe ke igebengu ezihlakaniphe ngale babuhlakani kahle umuntu ohlakaniphe kanje akuvumelekile umuntu nje ahlale kahle nje emphakathini nabantu ngoba noma yini yonke isystem ufuna ukuyimanipulate yena yonke isystem uyakwazi ukuyimanipulate uthabo best ke loyo yabo mina bekimdonsa spiritually konke ngikushoyo ngikulande nje ngoka spirit lapha ya ngakucheck okunye uyabona kwakhulunywa futhi okunye ngakuzwa ngaphinda ngayokuchecka ngendlela yami ngabotha hayi udayiswe umoya alwa nawo wazi laphalala igazi ngoba phela kade ayiqala eboshwe buyaphuma boshwe kubuye kube nje yakade ayenza kalona kodwa this time hayi kushubile this time ingakho uThebe ngabe boshelwa lo amraper wase embulala wani kudilika jail already bisisho leyonto ukuthi uyohlala ngempela ejele uyalwa umoya lapha esengaphakathi ejele ngoba ungqondongqondo wakhanda iplan mayikhanda iplan ngenhlanhla khona lo ntombazane ke uyayifela ke ngenyuku uyayazi crown yamuntu wesifazane yayazi so nje ngowa spiritual nje sidonsa kanjalo thina ayikho futhi enye ingane kwali and lento ifuna ngempela ngiqinisekisa ukuthi lapho nikhona ngiyacela mfowethu umuntu mayisakhona indlela ilungise umuntu mayisebotha ukuphumile endleleni ulwa nawe kwenye level ungamenzi lutho wena ofika la kuthina siyokwazi thina nje ngathi sisebenza ngomhla ka1 April siyakwazi ukuyisebenza ngendlela yakhona leyo siyakwazi ukuyisebenza ngendlela yakhona ngani ngokwepower makukhona isithombe sakhe yabo okuningi nokunye siyakwazi ukusisebenza nje sihambe sisingcwaba iyenzeka into enjalo phela egcineni phela mangathi wayikho indlela yokudila nomuntu obhedayo ngabe phela uhlala uxhashazwa zinyoni nje lemhlabeni hayi leyo kusebenza umuntu ngenhlanhla ngisho enkantolo bakakwazi ukuyibophela ukuthi umsebenzile wasithatha isithombe wasigqiba nangampela zamgwazi ibhobo wazi waphalaza igazi haya bakakwazi ukuyibophela usathi mawuthi ngithakatho ubani kuthiwa hawu uyabheda ngoba vele usukusho umuntu ongena ngeke baba umuntu okuthakatha ngempela oyingozi usho ukuthi uyena ingakho lo muntu osuke ethi uyakuthakatha bengabe seshonile uyaqhubeka wena uthakatheke sengasekho lekade uthi uyakuthakatha awufundi ngani lapho ukuthi vele lento zaka spiritual ziyawudidisa umkhondo isikhathi esiningi kodwa ayinjalo kodwa most of the time ziyawudidisa umkhondo unuka umuntu orong kanti ushawa useceleni ihamba kanjalo leka spiritual yabo ihamba kanjalo leka spiritual mina akekho nje umuntu oyothi ngiphethe zibhobo kungena uking Bhaka wafika wama kanje ngase ngigwazwa isibhobo ayisoze yonke lo yenzeka iphaba yami nje ayisoze yangidayisa mina ihamba ingiveza kubantu ukuthi mangena mina uphathwa izibhobo mina uyongibona mangena mina mawugula bese uyasinda mangena mina bese uyaphumelela mangabe kumele ubheda uthinta umuntu onomakhanda khanda hayi angifiki baba uyoyixabanela nomakhelwane uxabana nomuntu emsebenzini unuke yena kanti usushayeke emathuneni le Baba yini bafethu bekumnandi sindawonye bekumele ngikhulume ngekhuphuka nezakho lo mcimbi ozoba ngomhla ka29 April bekumele ngikhulume ngawo kodwa manje ngenxa yesikhathi ngeke ngisakwazi ukungena kuona sesihambile vele isikhathi kodwa ngiyathembisa ngisazokhuluma ngawo ngiyabonga kakhulu